Dodela nangu ugcina sizobuya kulo ngizokunika lo mawuqeda bese siya Dolo masibuya ngakhona bese Ngiyabona ama-calls nje. bese sinikeza abalaleli ethuba. Ngiyazi sake sakhuluma ngale kodwa nayi iyabuya ke. All right. Uthi ngilinqoba kanjani leli demoni loku lokuthanda indlwabu. Wesilisa njengoba wesifazane. Asivele sibathinte bobabili. Kokubili. Kungaba uDJ DJ noma kungaba ke okay. Lo otsунyayo. Okay, uthe idemon usho ukushaya indlwabu. Ngibona ukuthi kwakona lokho ukuthi alibize ukuthi idemon usiyazijaja. Ngoba usezitshela ukuthi kusho ukuthi lento ayenzayo iwrong, usezitshela ukuthi ngokwenkolo yakhe lento spiritually wenza into engekho esimeni esright, but also methi demon usho ukuthi lento iyamcontroller. Okay, and akakwazi yena ukuthi ekwazi ukuphuma kulento ngoba iyona esimcontrolayo. Okay, now sikhumbule medically ukushaya indlwabu kungayindlela ukuthi nawe understand umzimba wakho. Medically ukushaya indlwabu yes abantu abancane bayenza, umuntu uyakwenza me lonely, umuntu uyakwenza mene stress, umuntu uyakwenza noma ebhorekile. All right, so but I problem iba la musushaya indlwabu ukuthi wena lento uyenza nje mhlambe awusakwazi ukuyeka sufuna ukuyeka, or mhlambe wena suyenza lento nasendaweni ezingaphephile kunezingane semsebenzini kumele ngabe uyasebenza wena ushayana nendlwabu. Uyabona sukwenza lokuthi usuyenza awusaphephile kuwe nakubantu abaseduze kwakho. Okay, mhlambe wena ukushaya kwakho indlwabu mhlambe sokwenza ukuthi na kwi relationship awusamuzwa umuntu wakho anisakwazi ukuthintana, sokuyinkinga ke uma kunjalo. Okay, mhlambe njenganaye uthi masuyishayile indlwabu wena emva kwalokho uzinyeze uzibona ngathi ubulele nedemoni, uzibona ngathi khona into wrong oyenzile emva kwalokho, then kuba inkinga uma kunjalo. Okay, so ukuyilapha lento ngithi kumuntu zibuze qala ukuthi wena ikwenzelani ukushaya indlwabu. Yini le feeling oyitholayo after sushaya indlwabu? Mhlambe uthi ngiyenela ngizizwe ngiright ngingasamkhumbula uX, or mhlambe ngizizwa ngingasabhorekile, or kwehlika istress, or kukhona into ukushaya indlwabu okukwenzela yona. Thola lokho kuqala, ingenzelani ukushaya indlwabu? Ngizizwa kanjani mina uma sengishaya indlwabu? 1. But 2, thola ukuthi iziphi lezi zinto ezama-trigger ezenza ukuthi wena ushaya indlwabu. Okay, mhlambe indlwabu ushaya ngoba ubona abantu bebambana bethintana ku-TV, or mhlambe indlwabu uyenza ngoba wena subuke abantu ku-porn, okusho ukuthi wena inkinga ukuthi wena uhambe wabuka i-porn. Okay, or mhlambe indlwabu uyenza uma kuwukuthi nixabanile nomuntu wakho so ukhipha istress ngayo, or mhlambe indlwabu uyishaya ngenxa yokuthi usukuzizwa ngathi akekho umuntu okufunayo, shuthi usukulonely. So uyakubona ukuthi konke ke lokho sokuyakutshela ukuthi isizathu sami sokuthi ngishaye indlwabu njengoba nje sengi-addicted yini. Suyaqala ke manje wena ukuthi angisolveke lesizathu engisibonayo ukuthi mina kuyesami lesizathu ngikwazi ukureplace lento kuyiyona engenza ukuthi ngishaye indlwabu. Ngoba into ebalekile mshengwile ukuthi uma ukuthi awusakwazi ukuyicontrola kuyi-addiction lonto. Iyafana nomuntu addicted kuyiwonga nakuma-drugs na yonke into kuyi-addiction egcina sifuna ukuthi kube nosizo labantu bengqondo ukuthi bakusize, ngoba kungenzeka ukuthi khona into eyenza ukuthi wena uziduduze ngayo indlwabu. So kuloyo ke ngizosho nje ukuthi hayi mhlambe lapha kumina esibhedlela eMedilution Wellness Retreat sizokusiza ukuthi eyiphile trauma wadlula kuyona oziduduza ngayo idami uyaziduduza ngayo lento. Makhala wonke ufaka idami. Ufaka idami enganeni ukuthi ithule. Dokotela national calls on maphiko no lamba phambili. Dokotela angazi siqala lapha kuma WhatsApp sizwe ukuthi bathini bese siya kuline. All right. Sanibona. Ayisikhona siyaphensa cela ungazisho igama. Inenkinga lana mangabe ngithi mhlawumbe ngifuna ukwenza inkonzo yasekamelweni nomuntu. Ngithi ngiyaqoka ikhondomu. Induku yami vele iwe nje ngiphelelwe uthando nje. So kungenze mhlawumbe kwangiphinda kathathu mangaphazami. Mhlawumbe songiphinde kathathu ebantwini abahlukile mangithi ngiyaqoka nje ikhondomu iyawa. Kodwa benoqaleni nje yonke into bengithi ngiyayenza makuyenzwa lapho kwezo romance lapho
ngi-right nje ngi-right uma ngithi ngiyagqoka nje i-condom iveliwe le nto angisacela udokotela angisize lapho. Ukhosini siyabingelela usibane esihlelo wakamchunu la endaweni yaseGoli Western Area baba umshini udokotela cela ukubuza mina ngingenayo nenkinga esikhathini esidlulile ngaba nenkinga yokuhlushwa amaphayisi. Manje hayi khona angazi noma mhlambe indaba yokuthi amaphazi asuke angiphatha kakhulu isikhathi eside engayehli ngendlela okufanele ehle ngayo. Hayi manje isibhamu sami hayi khona asidubuli iy'ndlamu zakhona adubula nje ziwelela eduze. Angazi noma kusho ukuthi isibhamu lesi khona la esesalimala khona asisakwazi ukududula kahle iy'ndlamu ngoba zona ziyaphuma ukuthi nje ziphuma ziwelela eduze aziyile kude. Ngiyabonga mshenge nodokotela manje ngifundile ukuthi yami. Ngiyalele msakazi, ngicela ukuba anonymous, ngicela ukubuza kudokotela. Ngingowesifazane osemncane, ngina 34 years. Ngina 34 years, ngihlushwa ukuthi angazi noma ukuthi kwenzakala lapha kumina, but ngumuntu umdlandla. Hayi bo wesisi. Ukuthi ngibe nomuntu wami and upartner wami ongumuntu o-active ngaso sonke isikhathi ohleli efuna nje ngathi singahleli sijabulile njengoba sithandana. Manje mina anginawo ngihambe kuphelele leyo feelings. Ngikwi-medication ama-ARVs angazi noma nayo leyo nto inomthelela yini walokho. Ngiyacela ukubuza dokotela. Mthathe udokotela imibuzo. Yes. Usisi angathi akekho sho nje ukuthi uyafuna ukubuza or akabuzi yini. No, uyazi ukuthi lolu daba lakhe angithi uyalicabanga mayeshiya i-voice note iba khona lento ukuthi dokotela Bazongizwa yini ukuthi ngithatha ama-ARVs. cha bazoyizwa ivoice yami Nokuthi ngithatha ama-ARVs. uhambe uzofika nala. Yes. Okay. No, siyabonga ke sithandwa zami ukuthi nikwazi ukuvuleleka kuthina. Ngizwe ngathi kunengane kodwa kade ekhuluma ngemuva. Uzwile? So one of the things fanele wazi sithandwa sami ukuthi njengoba mhlawumbe usanengane encane umzimba wakho ama-hormones ayehla. Okay, ngesikhathi mhlawumbe uyancelisa and usanengane, so nayo inkanuko yasekameleni yehla ngoba phela khumbula ukuthi umzimba wona udalela ukuthi wona ufuna ukuthi ube nengane. So uma usasanda ukuqeda uthi umzimba hayi sengi-right angifuni ukwenza umdavazo mina ngoba ingane ngisayitholile okwamanje. Okay, so uthola ukuthi kwawena imizwa esanyukile ngaleso sikhathi imizwa yokuthi anginakekele ingane makuphile ingane more than ukuthi mangenze enye ingane. So kukodwa lokho kuzokwenza ukuthi ugcine uzizwa ngathi mhlambe imizwa yakho iphansi. Kodwa futhi uma unengane khumbula ukuthi uyakhathala uma unengane ngoba ingane uyancelisa manje ibhodlela iyakhala izandla, so ugcina sukhathele. So nomzimba womdavazo if kuukuthi wena physically ukhathele nemizwa futhi izokhathala yokuthi uhalele. But ngiyabona into ayishoyo futhi emhluku emphatha kabi mhlawumbe ukuthi umnyeni wakhe uyafuna kakhulu. So yabona kukodwa lokho manje usenokusaba ukuthi mhlambe mengingamniki uzogcina esehambe seyithola kwenye indawo lento lena. Okay, so but ke sana sami one i-medication maningi medication ezokwenza lokhu ukuthi ingayehlisa inkanuko yakho yasekameleni. Even neye-BP, ushukela nezifo eziningi ezinye uthola ukuthi izoblocka imthambo. So one ngaba ama-hormones akho ukuthi wena usanda ukuteta, so ama-hormones akho angaba imbangela. Uthola ukuthi mhlambe womile futhi mhlawumbe ke nayo i-medication uma siningi kakhulu egazini lakho sivala umthambo. Hayi kodwa ngoba kuukuthi i-medication ye-HIV, but yona i-HIV msalofu nje ukuthi i-HIV yakwazi uku-affecta imthambo yakho. Okay,
But if mhlambe futhi une-HIV nje kanti umuntu wakho yena akanayo and wena udla amaphilisi kukodwa lokhu kwabanye abantu ikhona leyo nto ukuthi ube nayo ukuthi ungabi nenkanuko kahle because of ukuthi wena uyazazi ukuthi udla ama-ARVs. Okay, so I think usisi ku-general futhi ngizophinda kulezi zinto akade singishilo eseqaleni ukuthi yini engabanga ukuthi inkanuko ibe phansi umuntu wakho ungamfili ngoba kusayinto eyodwa. So kusayiloko kodwa ngikushilo nje athi liqala uhlelo kusayinto eyodwa konke lokho. So bheka zonke lezo mpawu engishilo so that uzokwazi ukuthi usizakale. All right. Lo okhale ngama-piles now ngimzula ukuthi ama-piles kodwa futhi manje ukhuluma ngesidoda uthe isidoda sakhe angathi asiphumi kahle. Now ngiyafisa ukucacisa le kumlaleli ngoba ungathola ukuthi uthi ama-piles nje kanti umixa izinto ezimbili. Khumbula ukuthi ama-piles nawo angezigaba ezingafani. Khona isigaba sokuqala sama-piles lawa soke ngaphakathi wezwe ngaphakathi kuba ngathi kuyasinda kuvuvukele nje ngaphakathi kuwena kube nobhlungu mhlambe ngesikhathi ukhipha indle noma kube negazana njalo njalo kodwa waphuma. Mase kuba khona lawa aphumayo kodwa ngesikhathi ukhipha indle azibuyelele wona wodwa. Kube khona amanye futhi aphumayo ngesikhathi ukuphuma indle angasavuma ukuphinda ngaphakathi. Mase kuba nalawo ke ahlale ngaphandle kase ehlala ebhlungu. Okay, now baningi abantu othola ukuthi banalama-piles angaphakathi azitshele yena ukuthi unalowo mhlumo ongaphakathi. Manje why ngizongena la ngoba ngimzwe ekhuluma nangesidoda sakhe ngoba manje ama-piles akho nesidoda akuhlangene nje akubona no cousin. Okay, but ama-piles lawa angaphakathi kulula ukuthi uwadide kanti i-prostate yakho lokhu iyona yakha isidoda. Okay, iyona mhlambe evuvukele enenkinga kuhlalelene futhi kuseduze. So if leyo prostate yakho inenkinga ungazitshela wena ukuthi unama-piles lawa ngaphakathi kanti mhlambe iyona i-prostate ngoba kuhlalelene kuseduze iyona ke i-prostate le eyakhe isidoda uzogcina wena ubona ukuthi kuyamfimfa uma kuwukuthi ukhipha isidoda njalo njalo. Soke i-prostate ke leyo ongayona into yama-piles. Kodwa kwasinye isikhathi ukuthi ungadubuli kahle kusuke kuna nezinyama zakho lezi ezibambe izinqa zakho kuthiwa sithi ama-pelvic muscles. Uma nawo weak kuzokwenza lokho mhlawumbe uyasongelana mhlawumbe umchamo wakho uyahlala isikhathi eside ngaphakathi or mhlawumbe kuyaba nesichenene before kwanemthambo eblockekayo so ukuthi mase kuphuma lokhu kumfimfe. So yabona ziningi izathu ezingase zigcina sezimenza lokho but ngifuna ukuthi ubaba mhlawumbe ahamba azicacisele ahambe kudokotela ukucheck ukuthi lento kubuka ama-piles noma i-prostate. Okay.